nenzane nibethuzane nenzane manje lapha cha amacingwane futhi MK njengoba ubona nje secala lika Khanyile njengoba ukhona uzosupport ngiyakuncoma lokho okwenzile uKhanyile ubonkosi ngisapota uKhanyile cha phela ngasho ukuthi uzosupport MK cha uKhanyile wahamba nami eqale ngayona MK ngicabanga ukuthi wayekuleli yaqembu lomfana leyisile kuthiwa uMackenzie ngoba nawe uKhanyile uyagada hey ngoba ngisho ngithi mina ngiyamfuna ukumbona mina ujoyina ipolitiki ejoyina umculo ngoba ngibona uqhikizo usho uthini mawuthi ubona amaqhikizo ngithayithi uphi phela ushuthi amuntu osuka somewhere akekho phethe umhlanga nje yini nje macingwane yini nje hayi kahle bokathi uyinkatha wena uyinkatha cha phela ngizalele khona ekubeni inkatha ngakhula ekhaya kuyinkatha ngoba sengikhulile MK yabakhulile MK haya wonke umuntu uthini kimi cha phela angithi manje iqalwe manje MK manje nje bafowethu umacingwane lapha ngiyamncenga lapha ukuthi akeze ezojoyina MK hayi ukufaka isihlava sepolitiki ekubeni abafowethu ngoba njengamanje mina umfowethu kumina manje nje ubekezelene nami na isikipho sifakile ubekezelene ngoba ngiyababekezelene nabantu kodwa kubalekile lapha brotherhood more than the political bukani kodwa sibukeka kanjani nomfowethu ngifake isikipha se-MK shoda ukuthi ngimkhiphele nje la thini mina ngifake isikipha eLamandela ngizayinqanda yonke mithondolo ngizonakhela izinto zangasese uyavuka jimanga uyapha ulandela ubani Hey!